Hey, ubongekile lo nginiphathele umgosi wakamuva ohamba phambili. Ungakhohlwa-ke ukupressa i-subscribe button ne-notification button khona ungeke uphuthwe lutho engi-uploadayo. Uyalwe ngamankentshana azofuna ukuzisondeza kuyena ngoba efuna ukumthela phansi njengomRosa Fakude wodumo lwengoma ethi lamanqamu namhlanje. Umculo kamaskandi osemncane odle umhlanganiso ehlukanisa unyaka ukhosini FM ngoLwesihlanu ngengoma ethi wawuthembeni. USenzo Ntencane Zondo odle umhlanganiso efika nje emculweni njengoba bekuyi-albhamu yakhe yokuqala le okukhethwe kuyona ingoma yakhe. Ubongelwe ngozakwabo kamaskandi babuye bamnika izeluleko. UMthandeni Gcokama Manqele uthe kukhona konke okwenzekile ubonga amabhinca ngokuvota ngokwethembeka ngoba ukunqoba kukaNtencane kubeke phezulu lomculo wonkana. Utshele Ilanga ukuthi ukunqoba lokhu kusho lukhulu emkhakheni amaskandi nakuba kungasaqali kodwa okwakhe kudlulele kwazise uyafika endimeni. Ngiyafisa ukuthi Ukhozi FM lusiyeke thina abaculi esinamaqoqo abalandeli kunikezwe ithuba abafana abancane omzukulu oduma kude nabanye uma beshaya ingoma emnandi kwazise akukho ukuhlukana phakathi kwabalandeli umaqokwe bona. Leli thuba ngelabafana abancane abangekho ezimpini zomculo okungekho umuzi okuthiwa kangeni kuwona. Kumaskandi akekho umculo sephumelela njengami. Ngiwakhile umuzi kababa, nginezimoto, nginezigidi zemali, ngizishayile zingoma ezingamanoni, ngakho-ke kasisekho isidingo somona, kusho uMthandeni. Ufuna ukwaluleka uNtencane ngokuthi aziphathe kahle, ahloniphe konke akwenzayo, akholelwe kuyena ngqo ngoba babengekho abantu ngesikhathi eqala lo mculo. Kukhona abazoqhamuka bazishutheke kuyena befuna ukumlahla phansi njengomRosa. Kumele athathe izinqumo zempilo ezihambisana naye, angenzi izinto ngokujabulisa abathile ngoba emculweni kunobuqili, kusho iGcokama. Bheki Ihonga ngubane wakwabo kaSibongiseni Mjikijelwa ngubane ichalaga likaShafuza uthi ukunqoba kukaNtencane kubathokozisile kakhulu ngoba lude ukhalo abaluhambile naye. Kusukela kusakhankaswa besimeseka, lokhu besikwenza egameni lokuthi lensizwa iphekwe icala futhi isagqamisa ushuni nengoma lalo, kusho uBheki. uNtencane uthe kusenzima ukukholwa uma ebona igama lakhe likhula kakhulu ngalolu hlobo esikhathini esincane ezimele emculweni. Bonke abangesekile ngemali yabo bethokoziswa umculo wami ngiyazibongela kubona. Ngeke ngishiye ngaphandle ukhozi ngethuba lungiphe lona ngisazabalaza nelanga lingibhale ngingaziwa ngaze ngavelela kakhulu, kusho uNtencane. Utshele iphephandaba ukuthi okwamanje kayikho imali ayitholile ngokunqoba kwakhe. Ngokwesitatimende se-SABC ithe odle umhlanganiso uzohlomula ngo-R50,000, ophume yesibili uzothola u-R30,000 futhi owesithathu athole u-R20,000. uNtencane unqobe ngamavoti awu-433,142 abashiyele kude abanye abaculi beqhudelana nabo. Lo mculi kuzokhumbuleka ukuthi ubengelinye lamagidangoma kaMjikijelwa naye wayeshaya ingoma eseqophelweni eliphezulu abalwa nabaculi abayikhulumisayo intamba.